Balele bayindunduma. Usho kanda bangasahlo. Izibongo zikaMsholozi kaMatomela, uNozula Ngqongqo, umphando walonto, undlela ntathu ziya mzini munye ngoba ziya kunoduka ekhaya. Umakhongodwa izinja zakwaNongiji nezakosinikifu zamakheli mkhanya. Indlanyaza kade beyindlanyaza kasibali khona enyakana elibalele umsunduzi wezinkomo zabafo izembe ligwegwe lakwamadoloza aliyeke lingabe lisalolwa ngoba liyawaqeda amazembe ezinye izizwe. Isilo sikaNomakhwelo sehle ngentshukutsha abantu bantshukutsheka, sehle ngengoloza abantu bagoloza. Mzukwane seyakudla ezikangqinambi umntakabekwa wasemancwabeni uhlaselwe ngodwendwe kunxa zonke ngwaselangeni. Kweza nensizwa engangusombayi ngaselangeni, kweza nenkosikazi ngaselangeni, kweza neqhikiza elingumankankazana ngaselangeni, kweza neqhikiza ngaselangeni, kweza neqhikiza ngaselangeni, kweza neqhikiza ngaselangeni. Intonga yembulazi yokwetshelekwa bayiphonse endikwa bathi welile, kanti wele ngeliwele izinkwe nezingonyama, umudli wezivinci zawobhambatha umntakashabasa, kwadla izivinci zawosambela umntakagcwabe, uzene nomagaga kaviliza ezalwa kwagcwensa eyinduna ngasesimahleni efaka isigqiko segwalagwala ubuso bukayihlandlo bafaqabala siwahla sakithi singumbili ukhahlela ngisho izimpi eyisemaxhigwini ngisho ezikumnanjana umntakabenguza ngisho ezikumpisi umntakanovela uvula bangene ngamasangosango usilevu singamashoba ezinkomo zakwathulisa udadewabo inyathi eduke yashiya ezinye izinyathi ngoba ishiya unongane ezalwa ngusibali kwabakwaZuma yashiya umcimeli ezalwa ngugutsha kwabakwaZuma inkomo ekhale yakhwela esidunjini yamkhangela uyihlanje ezalwa ngugcwabe kwabakwamkhize yamkhanga ujobe ezalwa ngugece kwabakwasithole inkomo ekhale yamkhanga udube ezalwa ngusilwane kwabakwancomo. Balele, balele bayindunduma.